Nina bendlondle nophapha ekhanda kamenza indaba kalolelo umuntu omemeza ngathi uyakhala uyalila uthi igula likaJama lichithekile. Awu nina bakambudu bomvu njengegazi. Nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo limhlabela imbedule. Awu nina bentu lebande ngodonga kwelakithi le kwabheka uZulu. Nina bendla mhlathi kamayekisa umadoda nina bakadala inyebo. Awu madoda nina bakamakhosetive abomnaka namamvombatane. Ngiyabingelela konke lapho kufinyelela khona phansi angcobo madoda Eastern Cape. uZulu liyaduma, inkosi uZulu liyaduma madoda. Ngiyakhothama uzona zonke izifunda la okufinyelela khona lo mbukiso yalo. Lo bingelela nguprofessor ngingwakamkhize ngidabuka phansi kwanongoma esigodini sakabheka umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi. Mangabe uyaqala ukuba ingcenye yohlelo lethu le oyethamele iHow I Ended Up in Drugs okuhlelo noma kuyingosi engaphansi kwesitebele iMPTV1 lapho esilanda khona abafowethu nodadewethu abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni. Lokho suke sikwenza malungana nani na sisuke sikwenza malungana nokuzama ukuqwashisa abantu noma zama ukubhula umlilo lapho ungakafiki khona. Sivala imbobo yokungena, sivula imbobo yokuphuma. Uma kungowesilisa ungena ezidakamizweni nakho kumele ukwazi noma kanjani ngiyafunga nasi uzontshontsha entshontsheni kwakho. Ungayithola usushaya umphakathi, ungayithola usuboshwa noma ungayithola usubulawa abantu. Uma ungwesifazane nakho kumele ukwazi makukhona umuntu wesifazane omaziyo oseyidakamizweni noma imuphi ungambuzi mtshele. Akekho umuntu wesifazane oseyidakamizweni ongakaze ezedayise ngomzimba wakhe. Bonke mangithi bonke ngikutshela ngufakazi walento ngikhuluma imbudana. Uma useyidakamizweni ngeke ungadayisi ngomzimba wakho. So kunabantu ke abahamba beganga noma bedlala ngabantu abadayisa ngomzimba. Sometimes uthola ukuthi mawuthi intombazane bangitshela mina bangixoxela ukuthi uzuyodayisa ngomzimba mhlawumbe bengafuni ukukhokhela imali, mhlawumbe abanye bekushaya. Kunamanye amantombazane ake ethathwe izimoto esendaweni la dayisela khona kuhanjwe nawo angaphinda bonakale. One kunomzali onengane owazi ukuthi isemgaqweni mhlawumbe iyobuya ngelinye ilanga kanti ingane yakhe ayisekho ngisho kulomhlaba isiyashona. Yihlukuke lezi behlelayo. Ngakho ke uma usibona siza la noma ngiletha amaphara la, mina ngibabiza ngamaphara man. Angifuni umuntu ozolokho engitshela ethi hayi leli igama lamaphara ngilithanda. Ngabatshela ngathi mina ngiyokubiza ngephara up until uzuba umuntu umele azazi ukuthi okay ngiyiphara manje ngumuntu manje. Uma ezobanjwe ihlathi elapha ephareni ngeke azaphuma. Mina angifuni umuntu ateketiswe ehlathini. Kumele azazi umuntu ukuthi uma esehlathini usehlathini, uma esesendaweni eright usesendaweni eright. Kumele kuhlukane iphara nomuntu, kumele kuhlukane. Umuntu kumele azazi hayi ngiyiphara njengamanje. Uma ukuthi angikuthanda ukuba iphara angishintshe ngibe umuntu. Hayi ukuthi mina ngizongabe yiphara ngiyiphara ukuze ngizothiwa umuntu ukuze ngizofila great. Akusekho manje ukuthi kuthiwa sokuwotawota. Uma uyiphara uyiphara, uma umuntu. So kukuwena ukuthi uma ukuthi akuthanda ukuba iphara uyakushiya ubuya ngapho uzoba umuntu. Uyayibona ukuthi usukaphi. Ngoba manje uma sesokulokhu sesizolokhu sigeze ihlathi lapha sikutshela ukuthi yena hayi awulona iphara nabo bangathi yebo bangabantu kodwa bangabantu abangamaphara futhi bangabantu abaseyidakamizweni abenza izinto lezi esingayithandi thina njengomphakathi. Ngakho ke uma ubabona siletha amaphara la akusidlali, akukhona ukudlala lokho esikwenza la. Lento esiyenza la ukuqwashisa isizwe, lento esiyenza la ukuqwashisa abazali, ukuqwashisa izingane ezincane, ukuqwashisa othisha, ukuhlomisa nje abantu ngolwazi. Zithi ifika kuyidakamizwa ubusu nolwazi lazo because abantu abaningi abangena ezidakamizweni noma beseyidakamizweni njengamanje bangena bengekho aware ukuthi bangena emgodini ongakanani. Umuntu ephaphame esesemgodini angazi ukuthi uzokhishwa ubani kuona. So mina njengoprofessor ngahlala phansi ngacabanga lento. So mina ngumuntu angizukuhlezi njalo ngiphinda ukuthi yaqala kanjani indaba ukuthi ngigcine mina ngithola ngumuntu osebenza ngamaphara. Mina ngumuntu obevele ehlala namaphara. Uma ngihlala namaphara benginokwabuza ukuthi uthi nje siyayikhulumela sishintshana ngamazwi. Mawushintshana nomuntu ongamazi usuku umkhulu 5 minutes ungakutholanga ukuthi lo muntu uhlakaniphile lo muntu noma isuzawuza. So most yalabantu laba bengithi mangithi ngikhuluma nabo ayingezi ukuthi no yasi lo muntu uhlakaniphile lo. Bese ngimbuza ukuthi wendoda awungixoxele kwenzeka kanjani ukuthi umuntu ohlakaniphile njengawe agcinele izidakamizweni. Ufica ukuthi into azongixoxela yona yinto thina njengomphakathi noma thina njengabantu abangekho ezidakamizweni esingekho aware ngayo.
uyayibona le ndlela angena ngayo idakamizweni ukuthi baningi abantu abangalingeka ngayo uma ingekho indlela yokuyikhuza noma ingekho indlela yokuhlomisa abantu ngolwazi noma ingekho indlela yokuyisho siphume sisho ukuthi hey nansi impibo le mpilo ngoba uyibonisa inkulu isingaka iqala kanje. So bonke-ke labantu laba bathi babe nestory esicishe esifana yize zihlukile-ke indlela abagcine bengena ngazo ewungeni, kodwa izinto ey'ningi iqala lapha esikoleni, it's either high school noma e-primary noma lapho khona eseqala esengena esitejini. Ilapho-ke umuntu siyazazi-ke ingane, siyamazi umuntu uma esengena esitejini, yabo nje nami sengena esitejini ngangingathinta umhlaba ngiyibona athi unguphethe ngesandla kanje, uvele uyibona uphethe ngesandla umhlaba uma ungena esitejini awuzwa muntu, into osukuyizwa abangani bakho, intombi yakho uma usunentombi yabona nje manje uyakhuluma umzali uvela ubotha lo muntu lo uyaphupha-ke lo muntu lo. So izona zonke izinto eziyingozi lezo kubazali nasebantwaneni babo, ngoba ekugcineni isiteji lesi siyamlimaza umnikazi waso lesasuke kusona. Abazali ngoba bedlulile nabestejini kuyaye kuthiwa-ke sithi isizulu esihle sakithi indlela ibuzwa kwabaphambili. Abazali bayakwazi ukubona ingozi iseza kude, yikho ukuthi labantu laba basuke bebonelwa ingozi basuke bengabambeki ngaleso sikhathi. So uhlelo lolu lisaqhuba sona isiZulu kuseyikho ukubuza indlela kwabaphambili. Laba baseyidakamizweni ibona sebebadala kithi ngeyidakamizwa. Imost yabo-ke labantu laba kuqala laphana ey'koleni, uthothi kuqala iy'ndaba zokubhema emathoyilethe, kuqala iy'ndaba zokubhema ogwayi, kubhenywa onsangu. Yonke lento uma usuyibuza ukuthi okay wena-ke ukuthola kanjani ukuthi uyithole usubhema ugwayi, bese kethi no, umalume ekhaya yayizwa leyo nto leyo ube nakho ukubhema bese-ke elahla istompi. Ngesikhathi esilahla istompi ingane igijima iyosicosha sishonqa noma mhlawumbe isicosha iyilayithele sona. Shuthi manje uyabona ukuthi umalume usenesandla sokuthi ingane igcinele ungeni, kodwa yena wayenza into light, wabhema phambi kwengane or else mhlawumbe unokuthuma ingane ugwayi. Yabona nje mina umalume wami ngikhuluma umalume i-role model yami, umuntu nje ngibukela kuye mayebuyile eGoli, zonke lezo zinto lezo inhlahla ukuthi mina ngiwelanga etshwaleni futhi angiwelanga kugwayi. Yabona nje yonke into nje benzo umalume wami bengifisa ukufana naye. So uma uyingane kunabantu okuyibona obukela kubona nokungabantu engathi bangama role model kuwena ezosuka ukhulu ingane. So uma uzobona mhlawumbe ubaba wakho mhlawumbe yena uyiqhawe lakho, uthothi ubaba wakho unokubhema phambi kwakho, uthothi ubaba wakho unokukuthuma ugwayi, ubaba wakho yena engayenza leyo nto angayinaki, kanti njengamanje usetshale enye into angazi ukuthi uyoyithini kusasa. So ziningi izinto ezenza iphara, ziningi izinto ezibanga iphara. Kungaba indlela mhlawumbe yengane ukuthi ikhuliseke kanjani ekhaya. Ezinye mhlawumbe uthola ukuthi ingane ekhuliseke siqinile isandla ingakwazi ukuthi iphume iyodlala nezinye izingane. Uma ike yathola ithuba lokuthi idonsa umoya iphefumule ifice nabangani ivele yenze izinto kuze kweqe, izenze ngisho lezi zinto lezi eziyingozi kuyona ngoba ayijwayele ukuhlala nezingane, ayizazi izinto eziyingozi, ayizazi izinto futhi eziright, igcina isibona yonke into nje kumnandi ivulelekile. Ukuvalela ingane kuze kweqe kuyingozi, ukuyekela ingane kuze kweqe ukuthi intaze ingane ingalawuleki izenzele kube kukamazenzele kuyingozi nakho. Ziningi izinto ezikhanda iphara. Ngakho-ke mina njengoprofessor noma wena njengomzali angeke sazazi zonke izinto ezikhanda iphara, eziyimvubelo yokukhanda iphara. Yingakho safinyelela esinqumeni sokuthi sibe nomabona kude nje, sibabize labantu ngokuhlukahlukana kwabo ukuthi hey awuzochaza ukuthi wawela kanjani onedakamizweni, wawela kanjani edakamizweni. Into-ke ebuhlungu neyenzakalayo ngaphansi kwalo mabona kude, yebo bafowethu, yebo ngane zakwethu, lokhu esikwenzayo kuncike kakhulu kubantu futhi siyayithatha imbono yabantu, futhi ngaphandle kombono yabantu uhlelo ngeke luze lufike ndawo. Kodwa manje kunento ebuhlungu eyenzakalayo.
kunensizwa la ebengikade ngiyilethile. Le nsizwa le ifike yakhuluma yachaza kabanzi yajula ngendaba yokuthi yona iphuma esikoleni ebesinjani. Isikole ebifunda kuso lensizwa isikole ebesinomthetho ngendlela oyisimanga. Manje indlela lensizwa ehlale ngayo esikoleni sayo imini engayicela ukuthi indoda ngicela uhlale esikoleni usitshele zonke izinto ebezenziwa ukuthi lo thisha omkhulu wenza kanjani ukuthi kubafundi abangaphezu kwa-500 uthisha omkhulu akwazi ukubagoba bonke engabibikho umfundi kuthi uyabhema la esikoleni 500 wama students akekho noyedwa obhemayo. Lo thisha omkhulu wakwenza kanjani lokho? Uma ke seyixoxa lo mfana le ndaba yakhe ukuthi iziphi izinto ayezenza, abantu into abayikhulumile ibhlungu. Bathi uyalanda, bathi uyankanta, bathi bamoshela idatha, bathi bakhuluma into eziningi nje negative. Umbuzo wami usuthi ke manje hawu ngoba phela inhloso yohlelo ukuhlomisa abantu ngolwazi, ukuqwashisa abantu ngolwazi. One, othisha abaphephile, izingane eziseyidakamizweni zikwazi othisha, izingane eziseyidakamizweni zikwazi abanye abafundi, izingane eziseyidakamizweni izintshotshela abanye abafundi. Uma sekunomfundo seyidakamizweni akuphazamiseki yena kuphela, kepha kuhamba kuze kuphazamiseke nalabo abangekho ezidakamizweni. Angazi noma abantu bayiqonda lento engikhulumayo. Uma nje lapha esikoleni kuthiwa kunabafundi ababhema insango, ababhema ihongo, labo bafundi bazozama ukukhanda imali ngokuthi bantshotshela abanye abafundi la. Ngesikhathi selingasekho uzinzo la esikoleni, abanye bagwaza abanye abafundi, iyakuphazamisa ukufunda. Leyo trauma einganeni ziyafunda ziyesaba ngapha, ziyafunda silahlekelwe icalculator, ziyafunda silahlekelwe ifoni, ziyafunda silahlekelwe ipeni, silahlekelwe ubhakhawayo. Zonke lezo zinto lezo ziyaphazamisa. Kubhlungu ke uma kuzofika umuntu la ezokutshela ukuthi thina indlela esasigadwe ngayo esikoleni yayi kanje, lento izosiza abanye othisha, lento izosiza abanye othisha omkhulu ukuthi nabo bayifake ezikoleni zabo ukuze ingane zikwazi ukuthi kube nendlela eqondile noma eproper ezizokhula ngayo. It's set ngendlela eyisimanga ukuthi kuzofika umuntu omdala onengane naye. Ngize ngakhumbula amazwi enye insizwa engeke ngayi-interviewa lapha. Ithi lensizwa ithi ngesikhathi ngihamba nomama sihamba ngemoto siyongena edolobheni, sasithi masibona amaphara umama athi nyawanyanya amaphara akhuphula amawindi. Umama ngoba ethi uyawanyanya amaphara akhuphula amawindi engazi ukuthi indodana yakhe la ahamba nayo already siqalile idakamizwa. Nase phela into ebhlungu ngeyidakamizwa. Ngoba umzali nje wena uyisigomagoma, umzali uyisigomagoma ongacabangi namhlanje, ocabanga namhlanje ongalicabangeli kusasa. Kusasa izokwenzeka lento yokuthi uthole ukuthi wena ngoba uhleli nengane already siqalile idakamizwa. Inkinga ke khona abazali ngaphambi kokuba beyibone ngathi seyidakamizweni sisuke sesiside isikhathi iqalile, ngoba mayesaqala usuku ungeke uzumbamba, ngeke uzumbona uthanda ufisa ngoba uyacasha unezindlela enza ngazo. Abazali baba nesikhathi esincane nezingane zabo then abangani. Ngesikhathi wena ungekho ekseni uzobuya ntambama emsebenzini, ngaso sonke lesikhathi ungekho ingane yakhe isuke igile imkhuba uma ubuya ke kuthiwa inja ulalila ivuka ebusuku iyoginqa imigqomo yabantu, ekseni ibuye izolala, uyaphuma mnikazi wayo uyibonilele la. Iyona into eyenziwa izingane zenuke leyo ukuthi ngesikhathi ningekho nisemsebenzini zona isuke igile imkhuba, uyabuya wena isiqoqile isihleli kanje kuthiwa yavela ungile uprofessor, kanti uprofessor ngapha uginqa imigqomo yabantu. Leyo nto iyona yabanga ukuthi uhlelo lolusilethe emafonini, uhlelo luningi amafoni, nezingane zenu inamafoni, sifuna ukuba abazali ezingane zenu. So uma kufika umuntu la ezokhuluma ekhuluma indaba ejulile, nithi uyabheda ngoba akahlekisi. Akulona uhlelo le-entertainment, akuyona i-comedy show le. This is really lento irreal, sikhuluma ngempilo zabantu zangempela. Kunzima ukuthi mina njenge-leader, mina ngumholi we-MPTV1, kumele ngehlele ngezansi esizweni sami, ngenze lento esiyifunayo
kodwa engeke izisise indawo. Ngeze ngathi mina labantu abahlekisayo ngeke ngisabaletha la. Ngeke ngisabaletha mina abantu abahlekisayo ku-MPTV1. Iyona into engase ngiyinike yona leyo. Bangifonela bathi hayi no siyabadinga phela abantu abazobuye besihlekisa. Why kwamele sihleke kufiwa? Kuyafiwa. Bayafa uma ngiposta ngithi ushonile uMbali egodini angiqamba manga usuke efile kumele angcwatshwe kube kumithende kuzilwe kuma makhandlela. Ngisuke ngikhuluma iqiniso umuntu usuke eshonile ngempela kusuke kunomuzi okusuke kumele uncwabe. So manje yebo khona kumele sihleke ngelinye ilanga kodwa manje angingabe sengiphoqelelwa mina ukuthi manje angilethe abantu abazohlekisa simfundo uyadavuza. Lo muntu akadavuza ukukhuluma ukusuka nokuhlala kwempilo yakhe. Uyakucoshela lapha ukuthi mina ngizaleke kanjani. Mina mangizala umama angaze ngikhulele. Umama wathi ngizala wathatha wangibeka gogo. Mina ngikhulele gogo, mina ngumfana kagogo ngeze ngawophumela e-university mina. Ukutshela impilo yangempela lo muntu lo akadlali, akakhandi story. Ekutshela mina bengikhula ngemkhuleko kagogo. Mina ugogo wangifundisa ukuthi izandla ziyagezana. Yingakho ngathi mangifike eUnisa ngafike ngafundisa abantu. Mina ngangifuna ukubafundisa mahala kodwa ngesimo sokuthi nami ngiyadinga into ezongiphilisa. Ngagcina sekulento kuyiyona ngenzela imali. Wena uzongitshela ukuthi lo muntu uyadavuza, lo muntu uyankanta ukumoshela idatha. Bafowethu ake sibe neqiniso, ake sibe nabazali abaneqiniso. Ake sibe ngabazali abaneqiniso. Ake singene ngeqiniso ku-MPTV1. Ungangeni kungenzeka mhla udiscover i-MPTV1 noma i-episode waqala ngayi-MPTV1 waqala ngomuntu vele osomahlaya ngoba phela bahlukene nabo lapha emgaqweni. Khona vele oyihlekiselayo uthothi ukhuluma ngempilo yakhe kodwa uyahlekisa. Kungenzeka wathi mawuqala i-MPTV1 wayiqala ngomuntu onjalo. Understand leyo nto leyo. So manje emqondweni wakho sekuhleli ukuthi ngathi uzohlezi ubona abantu aba-entertain abahleka. No, la sikhuluma ngempilo yangempela la. Siqwashisa abantu, asiqwashisa izingane zenu. Kungenzeka ukuthi ngoba ubuka i-MPTV1 ingane yakho already iqalile iyabhema esikoleni, iqalile ibhema insanga, iqalile iphuza utshwala. Into ongeke uzuyibona wena. Oyoyibona sekuwese sekuyiwunga. Iwunga kuyashesha ukucacisa. Isikole sikhipha eliwunga. Uzobuya ke uphinde uqale phansi uze kumina uzongifonela umthetho professor nansi ingane yami ukuthi into obungayigwema ngokuthi ukwazi ukuthi ulalela izinto ezinjengalezi. Mina nginesimanga sokuthi i-MPTV1 izinto ezakhayo kayihambi. Ayihambi izinto ezakhayo ku-MPTV1. Hlobo sidalo. Tshela isimanga ke mina. Yabo nje mangifake i-episode enezinto ezakhayo ayihambi leyo episode. Kumele ngize ngiyingcolisi episode ngibuze ngokudayisa ngomzimba, ngibuze ngomadlwengulana, ngibuze ngocansi ukuze ihambe. Ayihambi. Uma ingenayo imkhubi episode yami ayihambi. Isizwe esinjani esisakhayo uma kunjalo? Ezinjani isizwe kumele sakhiwe ngamanyala? Na umbuzo phela manje. Sizwe sini sokumele sakhiwe ngamanyala. Mina i-episode nje right ekhuluma into eqondile ayifunwa la. Kumele ibe nogcobo. Sengeze ngakufaka ekhanda ukuthi okay ukuze le episode mhlawumbe ke izotrend izothandwa abantu kumele ngibuze ngocansi. Ukulalana kwabafana, ukuthandana kwabafana. Kumele uyibuze leyo nto ungathandi. Mina ngithanda ukukhuluma lezo zinto lezo mina. Izinto engingathanda ukuthi ngikhulume ngazo la. Ngithanda lapho ukuthi ngikhulume ngezinto ngempela ezosisizwe phambili. Umzali ethi mayeyibuka lento aqale implement enganeni yakhe ayibone ingane yakhe ishintshe iba yilento ayifunayo. Mina ngithanda ukukhuluma ngento ezikanjalo. Izinto ezinjengalezo kayihambi. Ngaletha ama psychologist la. Akaze ezebukwe. Ngaletha emunye usisi naye odila nokukhuliswa kweingane zabafana nezamantombazana. Umuntu one-organization nje yokudila nezingane ezincane. Izingane ezingezwa, izingane ezizwa. Umuntu odila nezingane. Akaze beze bembuka. Kodwa kunabazali la kunabantu abazele izingane laba bakunezingane eziseyikole lapha kunothisha kunabo bonke abantu la. It's sad ukuthi kulesizwe kumele ufaka udaka ukuze abantu behle. Abadli imali ngekho udaka. Yini sizwe ezinjani lezo? Mina njengoprofessor nginikela ngempilo yami. Ukunikela ngempilo yami lokho engikwenzayo ebantwini abadayisa izidakamizwa ukuthi ngivele ngizo-expose izidakamizwa kanje. Mina nginganikela ngempilo yami ngifele abantu bona
abangafuni ukuyifela yini leyo nto leyo. Futhi mina kumele ngifela amahlaya nokuthi ngifela iqiniso. Uqala ku-MPTV1 kuqalwe malunga namngqo neqiniso ukuthi nansi inkinga esibhekene nayo. Why befuna ukudlala? Why mina ngizofela ukudlala? Because mina ngifuna ukufela ukudlala mina. Ngifuna ukuthi mina mangibulawa abantu beyidakamizwa ukuthi makusala ama-episode wami asale yonke lama episode engiwenzile asala ashintshe impilo zabantu. Why mina ngifuna i-entertainment, ngifuna ukudlala, ngifuna ukuhlekwa? Akuyonto yokudlala le. Kuyasetshenzwa la, sikhuluma ngenkinga yangempela njengamanje kunomzali obukela lento le. Onengane engekho angayazi ukuthi yashonaphi. Wakhulelwa 9 months wayikhulisa ingane. Isihluku uthi mase kumele ngabe uvuna izithele enganeni, ingane idliwe izidakamizwa. Ihambe yohlala emgaqo. Angiqamba mangikhuluma ngeqiniso kunabantu abangasazazi izingane zabo. Lento engikhulumayo hayi ukuthi ngiyifunde ephepheni, ngikhuluma into eyenzeka daily. Ngifonelwa la. Bafuna izingane zabo abantu. Nami angazi ngizoyilanda kanjani izingane zabo. Wena usenengane, usenethuba lokuthi ugade ingane yakho ivikele. Usebenzisa lento esiyenzayo ukugada ingane yakho. Wena ubona ithuba lokudlala, umzali usitshela ukuthi lento le imosha idatha iyabhora. Umasimba mani lawo? Umzali onjani wena? Ungamasimba umzali manjalo. Ngoba manje asizukudlala la thina ngenxa yakho. In as much as sifuna ukuthi thina abantu baleseke uhlelo, kungcono beleseke ngeqiniso kunokuthi beleseke ngamanga. Phela shuthi ngizoyifake nami i-content ukuze kuzophuma amahlaya. Angifuni ukuyifake i-content. Onke ama-content afakiwe lapha. Onke lama content enobonayo imost yawo afakiwe mabili mathathu really njenge-MPTV1. Akuyakhandwa before kushuthwana eqale kuxoxa ukuthi sizohamba phi sothini. Umuntu ahambe yolala afunde iphepha, afunde script, avuka azosi-actor. Nina niyitshethi iqiniso leyo nto leyo. Shuthi nami nithi angenze leyo nto leyo. Niyangithuma manje ukuthi okay phela mina ngiyawazi amapharasa anganayo nahlekisayo. Okay woza la. Funda la nansi into ozoyitshela abantu kusasa. Ukuze ngithenge amehlo enu. Kusizakale banike ngaleyo nto kusasa. Shuthi yafa ivision ye-MPTV1. Shuthi mina lento engifuna ukuyi-achieve ngalento iyafa emva kwalapho. Uma nina ngempela nizovumela ukuthi nilawulwe izinhliziyo yemfethu, kukusiza ngani ngempela ukuthi uzothi ufuna ukubuka into ehlekisayo ungalazi kusasa lengane yakho? Khona nje mangathiwa namhlanje umuntu uyafa ufela ushiya ingane yakhe ezintweni ezinjengalezi. Zidlwengulwa njalo izingane ngapha, zibulawa njalo izingane ngapha, kodwa kunomuntu ozokutshela ukuthi ufuna ukudlala. Awuthi nje nginikhele nanka ama comments kahle kahle okuyiwona nje angikhuphulele ngoshukela ngendlela eyisimanga. Kuno episode engiyifakile lapho 263 eUnisa iyena owagcina seyinhloko yabafundi. Kudlaliwe ngathi thina besijwayele ukuthi isikole kuba igama laso nokuthi angizokumusho ukuthi ubani lo obhalele comment le. Kudlaliwe ngathi thina bese sijwayele ukuthi isikole kuba igama laso nokuthi impendulo kathisha yayikhona yini, unless uma umuntu eziqala esikoleni izidakamizwa bewuhlala kancane esikoleni ngoba ezoveza ukuqala kwakhe izidakamizwa. Kodwa le yanamhlanje 2 episodes wonke ngesikole nje, as much as we love umsebenzi wakho, kodwa namhlanje udlalile ngathi professor. Kukhulunywa ngomuntu obekhuluma ngemithetho yesikole eyakwazi ukumguide azayophuma esikoleni. Yinto enjani leyo? Yinto enjani leyo? Siyithini into enjalo? Ngiyifake content ukuze izohlekisa abantu. Futhi kumele ngiyifake. Kumele ngiyifake content. Unengane lo muntu esesikoleni, I'm 100% sure. Kungaba ingane yakhe noma ingane yasisi wakhe noma ingane antu wakhe. Unengane esesikoleni njengamanje. Uthi akafuni ukuzwa indaba yasesikoleni. Kodwa umuntu ukhuluma ngendlela ayegadwe ngayo esikoleni ukuze ephume engaze ezibheme ngisho ugwayi esikoleni. Into engabe uyayithatha njengamanje ubiza abanye abazali uyabatshela ukuthi nansi indlela ongagadwa ngayo ingane ukuze zingayitholi ibheme ezikoleni. Uyayigxeka nangu uyayigxeka umuntu okhuluma ngesikole ukuthi
waphuma kanjani esikoleni ngaze zewubhema ugwaye ngaze zeyibhema insango waphuma kanjani esikoleni nebachelor i-certificate wamphasa kanjani umatric ugxeka umuntu okhuluma leyo nto leyo uthi umosha idatha lo muntu okhuluma leyo unengane nesesikoleni uyamgxeka yena lo muntu lowo yini leyo ungathi yini lento leyo kanti yini ivision ye-MPTV1 mina akudlalwa lo mina angisebenzela ama likes nama views ngisebenzela ukuthi abantu abafunde la isikole lesi ngifundisa abantu ukuthi abagade ingane zabo kanjani nango umunye uthi prof forget about those people who think this Moja Love or Showmax. This one is for us, the researchers, educators, and the philosophers. Let this young man speak freely, for this is more than a drama. Yikho ukuthi ayile umuntu okhulumelana kanagama ubhala ukuthi uyi-user. Naba abantu esibafunayo thina. Naba abantu esibafunayo. Akekho uthisha ongabuka lento angabi inspired. Episode 263 akekho umuntu ongabuka leyo episode engabe inspired. If ewuthisha noma kuumuntu onevision noma kuumuntu ngempela okhathalela isizwe noma kuumuntu onengane eseyidakamezweni noma kuumuntu onengane esesikoleni onezifiso ezinhle akekho umuntu ongeke ayijabulele le episode le. Kodwa abantu abaningi bayigxeka nansi enye user professor lendoda awuyibize kuwena ekhaya ubize umunye usinawane wenzele thina lendoda isimoshela ibattery nedata shuthi lendoda uyayiza ukuthi ikhuluma izinto engiyithandayo mina neziphusile uthi angayilethi la kwi-MPTV wala ngihambe ngoyilalela ngedwa nje ekhaya pheka amaqanda lapha sidle nalensizwa siyixoxele ngingayilethi lapha esizweni ukuthi izohlomisa abantu ukuthi yaphuma kanjani esikoleni ngazi izibhema yaphuma kanjani esikoleni ingakazi ize iphuza utshwala kwenzeka kanjani esikoleni izingane engapheka 500 ingabi neyodwa ebhemayo ugwayi umuntu ozokhuluma leyo nto leyo kuthiwa ngamlethi la sikhanda siphi isizwe makunjalo hayi bafowethu hayi kunzima bafowethu ngaze ngangamuzwa yazi nalenye episode ngihlulekile ukubuka yonke kuyaqala kuningi and uyedwa shame ngingam-understand lona uthi akayizwa lensizwa nami lensizwa ngeke ngangayizwa kodwa ngathi mase ngikhuluma nayo ngiba deep kuyona ngilalela yonke into eyikhulumayo ngabona ukuthi no nayi lento esiyifunayo okungenzeka ukuthi mhlawumbe indlela abeka ngayo noma indlela akhuluma ngayo eyenza nganambithisiseki kwabanye nansi enye user ithi ziphi izigameko zakho ushawa umphakathi njengomnqobi isikole udu hayi phuma esikoleni sizwe ubulawa ngenduku uze uhambe ngeSUDSL itshelani leyo nto ngalomuntu umuntu ozodlala kwi-MPTV1 izomsiza ngani leyo nto leyo izomsiza ngani ukugada ingane yakhe leyo nto leyo okusho ukuthi abantu ngempela bakhona abantu ababuka i-MPTV1 for i-entertainment othi eseyibukile i-MPTV1 angakhulumi nengane yakhe ukuthi ayiphile kanjani ongayigada ingane yakhe ayithathe lezi zinto lezi ahamba gada ingane yakhe shuthi yiqiniso ukuthi ngempela ukhona umuntu ongabuka i-MPTV1 iphinde ingane yakhe itholakala ezidakamezweni uyiqiniso lokho kuyazisho nakho kuyazisho uzwe indlela abakhuluma ngayo abantu uthi shuthi wena ungaxoxela ingane yakho ukuthi hey lo bamshawo ezohamba nqunu yini leyo nto leyo why wena ungathathi lezi zinto ezikhulunywa yilo muntu oyihlanganise ukuhlanganisa konke ukubekela bese kuyayibheka ukuthi iyiphi indlela ongakhulisa ngayo ingane yakho ukuze ingagcineli kulezi zinto lezi nangomunye mhlambe i-MPTV1 isishintshile isikhuluma ngesikole imina engisalayo akukwazi phela ukuthi silalele isikole izolona namhlanje sizophuma kanjani esikoleni awubheke nje khona umuntu ophendulile ngaphansi ekuthiwa uNjabulo Mbhele uthi kulo muntu okhomentelana uthi ayi uprincipal lona ukhuluma into eyomile mupheni indlebo please uthi lalela musukujaha indaba ezihlekisayo lalela ukuthi uthini lo mfana lo
lo mfana ugeqa amagula, lo mfana ngasilungisa isizwe, lo mfana lo yena umuntu ofuna ukulungisa eSouth Africa, lo mfana lo kade ngimlethe la. Ngiyaqala mina ukukhulumela iphara mina. Yena umuntu uyabona lo mfana lo ya uthi usilungisa isizwe. Yabona uma enganika indlebe lalela ukuthi uthini lo mfana sizolungisa isizwe. Lesa sinje. Ngoba ukulungisa isizwe kuyoqala ngathi. Awuthi ngibone lapha uthini lo moya. Okay. Ayi siyawubonga part 3 angabuyi. Mind you already mina sengushuthile part 3 usemshinini. Shuthi mele ngiudelete. Siyathobeka nathi Prof Yitha Bendla Mhlathi kaMayekisi awusiyabonga lapho kusukela manje Pro le ndoda ngiqamba igama elisha uslow jam. Umphakathi uyayichitha le ndoda madoda ephethe ubuhlakani omngaka. Thina bendlondli yabingelela inkosi yamamemba ningakhohlwa ukushiya like people. Ngayithanda le ndoda ihlezi iqhuqumeza labantu ukuthi be like ama episode. Sikhuluma ngesikole 2 episodes. Isikole sibalekile lapha izingane zena ezikhona, ilapha izingane zena khona ezidinga ukugadwa, ilapha izingane zena eziqala khona ukubhema, lapha izingane zena eziqala khona ubufebe, lapha izingane zena eziqala khona yonke inyova le ekubhekenwe nayo njengamanje. Isikole kubalulekile ingakho ngathi mina ngifuna ukuhambela izikole. Isuka lapho lento ukuthi ngifuna ukuhambela izikole. Prof ngicela ungibuzele ukuthi lifika kanjani ezandleni zakhe ishethi la kwaSpar uthi walicosha. Danko professor umkhulu principal webesheni ya 2019 ufika kanjani part 2 vele. But kunjalo bafowethu angizofunda wonke ama comments kodwa ke ilele ngifuna ukunishiya nalo ukuthi sizokwenza ngalendlela esifisa ukwenza ngayo ukuze labo abayimisela ukufunda kwiMPTV1 noma labo abawaziyo umsebenzi weMPTV noma ivision yayo sizoqhubeka sihlale nabo ukuze sikhande isizwe ngeqiniso. Sengiyabona ukuthi kungani most yama content creator efake icontent benzela abantu ukuthi bajabule. Kusiza bani ukujabulisa abantu ekubeni isizwe sifa? Kungani ngaqala iMPTV1 uma futhi ngizophinda mina ngijikela isizwe? Ngizosijikela kanjani isizwe mina? Ngizosuka kanjani mina kuyinqubo mgomo yeMPTV1 okuyikhona ukulekelela isizwe? Shuthi mina ngiwumholi kusasa ongathi mayinikwe imali bese ngifaka isizwe ehlathini. Ngeke ngize ngikuvumele lokho engikwenzayo ngizokwenza ngenhliziyo emhlophe. Kungabe ngiyalahlekelwa abantu kungabe abantu bayahlala, kodwa mina njengoprofessor Mkhize ngizohlala ekuthenini icontent yami ibe liqiniso. Ngiyayibophezela ukuthi eyami icontent izoba yiqiniso. Kungangilahlekisela ngabantu noma ngangilethela abantu. Vele ukuqala kohlelo kwangekho ukuthi ngithandwe abantu, kwakuyikuthi abantu bethatha uhlelo behambe beyokhulisa izingane zabo ngobuhlungu engangibona benzeka esizweni sikaPhunga noMageba. Izingane ziseyidakamizweni, izingane ziyantshontsha, izingane ziyabulawa, izingane ziyadlwengulwa. Yonke leyo nto ubuhlungu bonke engabubona ngamehlami nobuhlungu engibonile, ngathi mina ngizosungula iMPTV1 ngiqwashise ezinye izingane ukuthi zingaweli kulento. Sizame futhi ukuthi ngakho konke okusemandleni ukuthi sihlenge nalabo abafisa ukuphuma ezidakamizweni. Ngakho ke mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu siyacela ucindele subscribe button, ucindezela nebell, ujoine nemembership. Ukujoina imembership kuzosiza ekuthenini sihambele izikole. Kuncane lokhu ukuthi sikhulume emafonini, sifuna ukuhambela izikole, sifike ezikoleni. Yabona le ndoda ngoba ngithe ingaphuma esikoleni singawutholile wonke umsoco ukuthi bona bavikeleka kanjani. Yingoba vele nathi sisafuna ukuhambela izikole, ngoba sifuna ukuhambela izikole yila umonakalo uqala khona. Uma kuvela umuntu onekhambi lokugwema ukuthi abantu abasesikoleni bengavikeleka kanjani, lowo muntu lowo ngeke size simxoshe, sizohlala naye up until aqede, ukuze nabanye othisha omkhulu, nabanye othisha, nabanye abazali abayibonayo lento ibalekile yokuvikela izingane zabo ezisesikoleni
bayithathe leyo nto bayenze ey'koleni zabo, bayithathe abazali bayenze ey'nganeni zabo, ukugada iy'ngane zabo ukuthi zingagcineli ey'dakamizweni. Ngakho-ke bafowethu, iy'kole sisazoyihambela. Yingakho uma ngithola umuntu okhuluma ngesikole ngingasuki kuyena, ngoba ila umonakalo oqala khona. Ngakho-ke mina njengoprofesa waMkhize ngidabuka phansi kaNongoma esigodini sabheka umthetho sengincenga.